Будемо вас возити Рига Коечко.
Ja, gut.
Kodwa bese ngenzela ukuthi angitho uyabona insizwa le eyesibili manje cha kungalokhu ugcina ukuzalambile khona insizwa esiqondile nje yasicela mase sithi sifuna ukuyidlalisa ayisafuni futhi ukudlala manje senzele ukuthi cha hayi sizofika egcineni sizofika nduna yami sizofika egcineni senzele ukuthi thina ngoba kukhona abantu esibaziyo la esineshumi leminyaka sambalelizwe esibaziyo baba umayeza asikaze sikuthole thina ukuphatheka kabi la asifuni futhi ukuthi sihambe kuthiwa siphatheke kahle ngoba siyanithanda futhi nginitshela iqiniso ukuthi akekho futhi umuntu la singeke sikwazi ukudlala phela asifuni ukuthi kusisize la kube ngathi nje thina sizoshaya abantu sizodwa thina sidlala umgangelo lapha akekho phakathi kwalezi insizwe ngihamba nazo onenkinga ezandleni faka nami phakathi so ke kodwa akufanele ukuthi insizwa iphume lapha izobizwa kufanele iphumile lapha ezansi siyibone siyiyele thina kuyo insizwa bola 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 wasasha
umshika ngobani umntoniga mamali Hamalesho umshika ngobani umntoniga mamali Mfowethu asibonge kakhulu ukuphatheka nje okuhle kangaka samukeleke insizweni sihamba ngaphansi kananga mfowethu ufakela umthakathi umfowanda abantu abaphansi ehlala Nkosi kwaMandlakazi sihamba nabo abafowethu okwishi wehlaba yaphunza nazi ingane zathi khona mina ngibonga uphatheke wayi kuhle kakhulu futhi ngidlulisa ukuyibongela la insizwa kulenda mfowethu zinenhlonipho enkulu
semukele kahle futhi akukho ngathi mhlawumbe khona mhlawumbe kube ngomthanda siyabonga siphathele kumnandi nje futhi siyakudashonibana kulathi akuzwela kamnandi awukhala somuntu kulathi ngokumphatho wenza sizwile ke mfowethu engathi mhla ka-30 futhi khona umsindo omuhle khona sizophinde sizwe kuyena ubaba uNdabandaba okuyena esihamba ngaphansi kwakho ukuthi sizobe sikhona nathi siyafisa kodwa ukubona insizwa zalazi sivakashele siyoyiphatha kahle futhi akukho kuyisitho bekwenzeka siqaphe kakhulu zingakahle bese ziyawa ngane wethu nami kwamthethwa kwanangoma kwayiphethe kwethu nawe ende kamagama ukuthi siphatheke kanjani ngibingelele insizwe zizonke amagundamana omhlaba ngibingelele insizwe zakithi eSouth Coast ngoba ngila nami ngiso le ngaphesheya ngokwanongoma kwamthetho isibongo igama lami nguShelbeki so ngibonga nje insizwe zakithi engihamba nazo obhuti uphakela umthakathi obhuti ugqizile obhuti usaliwa kube nabo abanye abanethu umfowethu ukhwishi nanazo ezinye insizwa futhi esihamba nazo ukuthi bafowethu uthando nenhlonipho alwande insizweni ukuthi sizoyimbolobo nangelinye lamalanga siphinde sivakashe futhi ngithokozele ngibongele umama ekhaya ngithi nje ntshona wayizala insizwa mawuzele mina umbongele nakomunye umama ukuthi akayizali insizwa efana njenganami ngiyabonga bafowethu Zulu kube into eyodwa insizwa ngayodwa enhlizweni yayo ayibe nayo into ukuthi ifisa uZulu uhlanga kube into eyodwa thina sikwazi ukubandlulula umuntu lapha komandlakazi nje sikwazi ukubandlulula ngoba baba ngiyaphela ngiyabonga akona ndona njengoba lokukhuluma njengobona ase sonke isikhathi siyahlezi yebo ngiyabonga baba wami khona nduna hayi igama lami kumsebenzi waxaba isibongo hayi ngithanda into ekuthiwa ukhuni induku le anginankinga nelinye ibhuku noma ngithiwe la kuphi insizwa kobe imuze sweet yoshaya esitikini hayi noma nini ngi-attend futhi noma yiphi insizwa ngi-attend esitikini kahle nje kushawane kahle ukhuni ngenhlonipho ngibheka ngishaya ngiphansi kwinduku finish noma yiphi insizwa uyitshela ngisakhona imini umjingoze kawo nemfene khona inkosi nginyama ayikudla kakhulu ifaca lelikomo yamfana makomza bafana ngisawumfana namasela asamili Hea kunshawanja ungashayi ingane nilinde bonke hlezi abafuthi siphatheke kahle kumnandi kakhulu bashitsi bethu siyabonga